you, Jesus. Great are you, O Lord. Great are you, O God. Uphakeme kakhulu, ufanele ukudunyiswa. Ufanele ukuphakanyiswa, ufanele ukukhothanyelwa, Nkosi yamakhosi. Dali wezulu nomhlaba, Alpha and Omega, nginguye enginguye, dwala lensindiso yethu. You alone deserve honor. You deserve praise. You are seated on your throne, ruling and reigning over everything that you have created, Heavenly Father. How great are you, Baba wethu. Siyathoba phambi kwakho as we gather in this place. Nasekuseni sizodumisa igama lakho. We acknowledge ubukhulu bakho, Heavenly Father, nokuthi akekho omunye uNkulunkulu ongaphezu kwakho. Wena ofanele ukudunyiswa, wena ofanele ukuphakanyiswa. Sinqume nangey'nhliziyo zethu ukuthi asiyukhonza abanye onkulunkulu. Njengenceki yakho uJoshua, siyanquba nathi ukuthi thina nendlu yethu siyakukhonza uJehova. Siyabonga ke Baba, sikunikeza udumo egameni likaJesu. We appreciate umsebenzi owasenzela wona ngendodana yakho Kristu Jesu. If it wasn't for the sacrifice that was made on Calvary, we wouldn't even be standing in this place. We'd probably be dead in our transgressions. That is why we thank you, Heavenly Father. Uthandwa nguwe nokunakekelwa uwe. Elithi iBhayibheli sithe siyizoni wavuma ukuthi uKristu asifele. Awuzange ulinde ngisho ukulunga kwethu ngendlela osithanda ngayo. You are such a wonderful God indeed. Siyabonga Baba. Siyabonga sithandwa somphefumulo wethu. Sikunikeza udumo egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Nangalesi sikhathi sithobisa inhliziyo zethu. Silangazelela ukuzwa wena ukhulumisana nezimpilo zethu. Siyathulisa yonke eminye imisindo. Sithulisa ngisho nokungabaza. Sithulisa nanoma yini enokuphazamisa icebo lakho kule ndawo. As you speak to us, we thank you, Father, that our spiritual ears are open to hear ukukhuluma kwakho kule ndawo. Ngoba izwi lakho ilona eliwukudla komphefumulo wethu, ilona esiphilayo ngalo. Siyabonga ke Baba ukuthi ukhuluma njengonegunya phezu kwezimpilo zethu, because you've given izwi lakho i-authority waliphakamisa lama ngaphezulu kwegama lakho. Usifungile ngalo. Izwi lakho lenze kwayilona eliyirada yokudirector iy'nqumo oyithathayo concerning our lives. We can only but rely on your word, Heavenly Father. Ngoba ilona olithembile. We thank you that you have given it to us. Ngoba wena uNkulunkulu osithandayo. We thank you, we give you praise in the mighty and wonderful name of our Lord and Savior. Simshayele kakhulu izandla uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bazalwane nishaya izandla engazuthi anibona abantu abazo-celebrate namhlanje. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bengithi nizodansa bazalwane usisithandeka ecula lecule ethi simakade ngidlulisa ukubonga. Angazi noma nifana nami yini nizo-celebrate ukuhamba noNkulunkulu kuze kufike lesi sikhathi for 21 days. Bengithi kuzoba mnyama phansi. Nangidisappoint abazalwane. Angazi noma mhlawumbe ingenxa ukuthi sekushoda kakhulu yini. Awubaphinde Thandeka please. Uyingcwele, uyingcwele,
Praise the name of Jesus. Indeed, he is wonderful, bazalwane. Praise the name of Jesus. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bazalwane, sizongena emkhulekweni esiwenza njalo uma sihlangene njengebandla nesafundiswa sakhuthaza ukuthi siwenze ukuthi sikhulekele abantu bonke, sikhulekele nezwe lakithi, alibongwe igama lenkosi. Sizocela ubaphakathi asihole kulomkhuleko egameni lika Jesu. Hallelujah. Baba wethu osezulwini, kusecebeni lakho, kusentandweni yakho ukuthi baba wethu namandla onke sihlale ngokuthula nangesizotha egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke silethe izwe lethu Nkosi, silethe South Africa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uthe baba wethu umhlaba ungowakho nokugcwala kwawo nabakhileyo kuwo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Wena baba wethu namandla onke uthe baba wethu inhliziyo zamakhosi nababusi nabaseyihlalweni ezinkulu baba wethu namandla okuyaziguquguqula ngokuthanda kwakhe egameni kaJesu. Hawu baba wethu namandla onke siyabonga ukuthi nguwena ophethe, nguwena ungqongqoshe, nguwena uNkulunkulu, nguwena ophethe konke kulomhlaba egameni kaJesu waseNazaretha. Namhlanje baba wethu si-enforce i-authority yakho phezu kwalomhlaba egameni kaJesu waseNazaretha. Baba wethu olungileyo, siyakhulekela iSouth Africa ngegama likaJesu waseNazaretha. Sikhulekela abaholi bayo ngegama likaJesu waseNazaretha. Siqala kupresident ngegama likaJesu waseNazaretha. Sikhulekela ngisho icabinet egameni likaJesu waseNazaretha. Sikhulekela ngisho amakhosi ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke siyabakhulekela baba. Nkosi yethu namandla onke, ngaphandle kwakho bangeke benze lutho. Abayoba nokuhlakanipha baba kokuhola isizwe, abayoba nenhliziyo yokuhola isizwe. Siyabakhulekela baba ngegama likaJesu waseNazaretha. Sithi baba wethu namandla onke, umuntu akayena umuntu ungekho wena ngegama likaJesu. Siyacela baba, siyakhuleka baba, sithi ngenelela esizweni sethu, ngenelela eSouth Africa yethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Ungenelele nasezikoleni egameni likaJesu waseNazaretha. Siyakhuleka baba, zambule uNkulunkulu wethu omuhle, zambule Jehova wethu. Baba wethu namandla onke, hawu baba wethu siyabona baba, ifiye igcwele yonke indawo, ifiye igcwele konke ama-department. Ukwesaba kuningi eSouth Africa, asisakhululekile ngegama likaJesu. Noma sihlala emakhaya asikhululekile, noma sihamba ngezimoto asikhululekile. Baba wethu silekelele baba, silekelele baba wethu osezulwini. Lethi isikhathi esihle baba, isikhathi sokubusa kwakho baba, isikhathi somoya wakho baba wethu uzulazule eSouth Africa egameni likaJesu waseNazaretha. Siyakhuleka baba wethu namandla onke, sicela ukuhlala kahle baba, sicela ukuhlala ngokukhulu egameni kaJesu. Baba wethu namandla onke siyakhuleka baba, sivala umoya wey'ngozi egameni kaJesu waseNazaretha. Sivala umoya wokubulawa kwey'ngane egameni kaJesu waseNazaretha. Sivala umoya baba wethu wokuhlaphaza kwamakhaya nokuhlukana kwamakhaya egameni kaJesu waseNazaretha. Siyawuvala lo moya egameni kaJesu. Baba wethu olungileyo, siyakhuleka baba wethu namandla onke, siyakhuleka umusa wakho baba wethu wehlele kithi egameni kaJesu waseNazaretha. Siyakhuleka baba wethu olungileyo, singakhulekeli iSouth Africa kuphela, sikhulekela izwe lonke baba wethu nomhlaba wonke egameni kaJesu waseNazaretha. Sithi baba wethu siyaliziphi baba ezikhona egameni kaJesu, eziqhubekayo njengamanje, nezihlongozwayo njengamanje ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabopha ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu olungileyo, siyakhuleka baba, sikhulekela izwe lakho baba wethu, sikhulekela umhlaba wonke baba wethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Singakhohlwa baba wethu isithandwa sakho Israel ngegama likaJesu waseNazaretha.
siyamkhulekela baba wethu namandla onke baba wethu la kulesi sikhathi baba ezondwa umhlaba baba ezondwa amazwe onke baba egameni kaJesu waseNazaretha siyakhulekela baba wethu namandla onke sithi lethu ukuthula baba naseMiddle East baba wethu sikhulekela ukuthula baba ngegama likaJesu waseNazaretha siyanxusa baba wethu namandla onke siyisizwe sakho baba siphakamisa izandla kuwe sithi shwele baba sithi shwele Nkosi yethu sizwele baba wethu namandla onke baba wethu olungileyo siyakhuleka baba sikhulekela nemisebenzi egameni kaJesu waseNazaretha siyakhuleka baba wethu namandla onke kube khona amathuba emisebenzi ngegama likaJesu waseNazaretha abantu bangahlali ngokuhlupheka ngegama likaJesu waseNazaretha siyakhuleka ke dwala laphakathi sithembe wena baba sibhekisa amehlo ethu kuwena uthe baba wethu wena unguJehova Jara uNkulunkulu oprovidayo egameni kaJesu waseNazaretha siyazi uNkulunkulu wethu noma iSouth Africa baba wethu namandla onke ingazama ngawo wonke umzamo kodwa imingabhekisile amehlo akhe kuwo baba wethu siyawuhluleka baba siyawuhluleka kuyo yonke imizamo yethu ngegama likaJesu waseNazaretha sidinga wena baba siyakhuleka baba wethu namandla onke senzele okuhle baba sikholwa kuwe egameni elihle lomfana wethu Jesu Kristu amen. Hallelujah. Ubingelele nje ababili abaseceleni kwakho bese uhlala phansi. Sihlale phansi ebukhoneni beNkosi. Hallelujah. Amen. Siyabonga kumphathi wohlelo uMageba egameni likaJesu simbingelele sibingelele abahlabeleli bethu na wonke ama musicians sibingelele nonke bazalwane egameni likaJesu all the workers in the church ngokwama departments abo siyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu siyanamukela siyambonga uNkulunkulu ngomsebenzi eniwenzayo ngiyakhuluma okunye kodwa sengicabanga okunye alibonge igama leNkosi simshayile kakhulu uNkulunkulu izandla ngalabazalwane praise the name of Jesus nangokuyinikela kwabo ekwenzeni imisebenzi yahlukene ukukhonza ibandla amen sibingelele ne-leadership yebandla nomama sibingelele bonke obaba nomama nobhuti nosisi abantwana abancane siyanibingelela nonke bazalwane egameni likaJesu babi kade ngibabingelela nginibingelela egameni likaJesu bazalwane hallelujah si right akushayela uNkulunkulu izandla mu right asibingelele inceke kaNkulunkulu okungenzeka ukuthi ikhona phakathi kwethu siyanibingelela bakhonzi bakaThixo egameni likaJesu and also honor abazali bethu baba noma in their absence simbonga kakhulu uNkulunkulu ngabo sishaye kakhulu izandla ngabazali bethu amen amen thanda ukubingelela abazivakashele namhlanje mawukhona nje uqala ukuhlanganyela kanye nathi we would like to extend a word of welcome on behalf of ubaba nomama to you ukuthi udecide ukuza uzothokozela ukuba sebukhoneni kaNkulunkulu kanye nathi Christ Kingdom citizens sibashayela izandla abazalwane bethu abazivakashele amen hallelujah and also bazalwane let us welcome abazalwane abahlanganyele kanye nathi
kwama-social media broadcast channels ethu ebandleni. Sibamukele ngehlombe elikhulu bazalwane, abazalwane bethu, praise the name of Jesus. Ophambi kwenu bazalwane uThamsanqa Khumalo, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, omthandayo kakhulu uNkulunkulu. Ngithunyiwe ke abazali njengomntwana wala ekhaya nendodana yala ekhaya ukuthi nje ngidlulise izwi ebandleni lika Kristu, bese siyakhuleka, bese siyahamba. Alibonge igama lenkosi. Kuyinto ke ethobisayo ukunikezwa umsebenzi omkhulu kangaka wokuthi uzoma phambili komkhandlu wasezulwini, izimvu zedlelo lika Jesu. Amen. Ayithengela lona ngegazi lakhe. Angithi uyabona ukuthi angikangeni mina kuzona zonke lezi zinto engishoyo. Angikangeni mina. Amen. Ngoba uyena onegunya nelungelo eliphelele lokuthi azoma la. Okungenani ke abakhonjwe uyena ukuthi bazoma la. Angikangeni mina. Amen. But siyambonga uNkulunkulu, siyamthemba ukuthi ke izokwenzeka intando yakhe. Hallelujah. Kakhulu ke namhlanje bazalwane sisosukini lika 21. Can you believe? Hallelujah. Sisosukini lika 21 sikule nkonzo yokuthi sikhuleke sizile nokudla. Ikhona ke enye into bazalwane engayifundisa yona. Ngayifundisa ukuthi ngiqaphele izinto ezikhulunywa umoya engcwele kakhulu ngabazali bethu uma bemla. Prayerfully so. Ngayifundisa ukuthi ngiyiqaphele lezi zinto. Izinto ezinjengalezo. Amen. Abazalwane bazokhumbula ukuthi ngasekuqaleni kwalenkonzo zikhona izinto, especially during the first week, kunezinto ubaba abelokethi nje ukuzithi as he was guiding us and giving us a direction ngalenkonzo. One of the things that he mentioned ukuthi ifasting lega 2026 ayizufana namanye ama-fasting esesike sawafast 21 days ngale minyaka edlule. So he indicated ukuthi lega 2026 i-unique. Amen. And another thing I mentioned ukuthi le fasting ka 2026 fasting yabantu who are desperate and who are hungry for God. Amen. Abantu abamlambele uNkulunkulu. And enye into engiyiqaphelile ayishilo ubaba ukuthi le fasting is loaded with ama results, is loaded with ama benefits, is loaded with ama outcomes, such that okunye izinto ezizobe siqala ukuyibona le ka 2026. Sengisho le siqedayo namhlanje angazi noma nawe uyiphathini yakho. Hallelujah. So just looking and reading about some of ama benefits nama results nama outcomes ale fasting as ubaba ayichaza, you get overwhelmed bazalwane ngezinto eziba ama-outcomes e-fasting kumuntu osuke ezile ukudla ethandaza ngoba efuna ubuso bukaNkulunkulu. One of the outcomes they say is deeper intimacy with God.
How we achieve that is because sisuke siyithobisile inyama. Mawuthobisa inyama, ama-distractions aqhamukayo emaceleni la entertain inyama athi ukuncipha noma uyakwazi ukuthi umelane nawe because ifocus yakho isuke isemthandazweni nokufuna ubuso bukaNkulunkulu, thereby developing a deeper intimacy with God. And one of the outcomes that is mentioned is that you achieve an enhanced sensitivity to the Holy Spirit. Alibonge igama lenkosi. Mawu fasting and lento, it becomes a spiritual exercise ekwenza ukuthi ukwazi ukuthi uinteract nomoya ingcwele kangcono. Because makuyi fasting usuke uyitrainela the next level. Hallelujah. Another outcome that you realize mawuzile ukudla uthandaza, ufunda nje nokudiscipline inyama yakho lehlala iney'nganuko zayo, and you attain spiritual clarity because once you discipline inyama yakho, your spirit and the Spirit of God, it's like they are saying wow and they are flowing. So everything is clear, you are able to interact with God clearly. Alibonge igama lenkosi. And one of the outcomes that you achieve through prayer and fasting is humility, bazalwane. Ukuthobeka nje. Amen. Kade ngibona nje ekseni ngisuke ngabambezeleka ngiza la enkonzweni ekseni, angazi yini lebengibambezele. Ngafika late enkonzweni ngiwumuntu ozamayo ngazo zonke indlela nangayo yonke amandla ambazalwane ukuqaphelisa into yokubamba isikhathi. So mangibe late angiphatheki kahle. Amen. So ngithema ngifika namhlanje ngiphatheke kabi, ngifice obaba babhizi bayalungisa ngale, yabhlunga inhliziyo yami. Ngizohamba ngiyoxolisa kobaba. Manje ngithi ngisayilungisa ngisula icathulo lapha eduze kwemoto, kwafika into enhlizweni yami ukuthi hayi, it's fine ukuthi ngixolise kobaba kodwa engazuthi this time ake ngiyoyithoba kubona. Yabona nje njengoba icathulo zabo yicwelebezela kanje kade isulwa yimina ngiyithoba kubona. Amen. Ngixolisa ngiyithoba kubona bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Angisho ukuthi ngizokwenza njalo. Angisho ukuthi is the only into nje ifike ngaleso sikhathi bazalwane. It's just that I'm saying it. Ifike ngaleso sikhathi hayi ukuthi ke senohambe nisulani icathulo cha. Hallelujah. I'm just saying bazalwane ukuthi angithi uyabona nje because of i-attitude of humility uyakwazi ukuthi wenze into under normal circumstances that you would not do. Alibongwe igama lenkosi. Ngokuthoba kwami ngabona nabo baba bengithobela bengivumela. Angithi yabona lithi iBhayibheli imoya yabaprofeti yathobelana. So mawuzile ukudla uthandaza ke uyayifunda izinto ezinjengalezo ukuthi nje uthobeke. Nezwi lenkosi liyayifundisa ukuthi uNkulunkulu akayideleli inhliziyo eyaphukileyo nedabukileyo. Yeah, he takes serious attention towards a contrite heart. uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. And another outcome that I picked up bazalwane okubekeke enhlizweni yami ukuthi ngiyishare nabazalwane ukuthi uma sikhuleka sizila ukudla ukholo lwethu luthu ukukhula liqine futhi, and we gain a spiritual authority empilweni yethu. Amen. Sibe namandla nje ukumelana nezimpi esibhekana nazo siyinqobe, instead ukuthi ngaso sonke isikhathi nje waphathwa yikhanda usucinga umfundisi la engakhona kubeka izandla.
malithi liyakuphatha nje ulithethise wena nje ikhanda liphela. Angithi that is spiritual authority. It shows ukuthi uyakhula. I-fasting masikhuleka sizile ukudla iyasilekelela ukuthi sikwazi uku-achieve into ey'njengalezi. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane, kunezwi elingithintile sike salifunda emasontweni adlule, and as I was praying kwabekeke enhlizweni yami ukuthi siphinde silishare nabazalwane. Sike sakhuluma ngalo eThekwini leli likuJeremiah chapter 33 verse 3. Amen. Uthi uNkulunkulu mayithe ekhuluma noJeremiah la uthi ngibize ngiyakuphendula. Ngikutshele izinto ezinkulu nezifihlakeleyo ongazaziyo. Amen. Lithi ngibize ngiyakuphendula. Ngikutshela izinto ezinkulu nezifihlakeleyo ongazaziyo. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo kuze kube phakade. Amen. So bazalwane, njengoba sikhuleka sizile ukudla, sithobise inyama yethu, sifuna ubuso bukaNkulunkulu. Kulelizwi siyathola iresponse ukuthi uNkulunkulu uthi uzosiphendula. Uzosiphendula sitshela izinto ezinkulu nezifihlekileyo esingazazi. Ngamanye amazwi singena kule nkonzo sikhuleka sizile ukudla, there has to be an expectation ukuthi as we call upon the Lord through prayer and supplication, God will answer us. Hallelujah. So we should expect ukuthi khona izinto ezizozizwa, but we'll only hear those things makuwukuthi siyalalela ukuthi uthini uNkulunkulu. Ngoba ikhona nengozi ukuthi uNkulunkulu usukhulekile wakhuluma waqhubeka wazenzela izinto zakhe. uNkulunkulu noma esephendula uthola ukuthi mawungalalele you end up not knowing ukuthi uNkulunkulu uthini. Hallelujah. Ngeke ngasho-ke kubazalwane siseThekwini ukuthi inyama iyahlupha, ngoba liyasho neBhayibheli ukuthi ngaso sonke isikhathi isuke ilangazelela okuphambene nomoya. So ingakho kwesinye isikhathi kufanele ukuthi sizile ukudla siyithobise inyama, thereby training our spiritual senses of hearing, seeing and doing, ukuthi abe sharp so that we can respond to God's will and purpose at any time uNkulunkulu when he demands us to do that. Hallelujah. And also what is interesting bazalwane ukuthi uNkulunkulu nayo meyizwa imkhuleko yethu uyaphendula ukuze sikwazi ukubona izinto ezinkulu. So we have to expect ngaso sonke isikhathi ukuthi uma sikhuleka calling upon the name of the Lord, he's going to answer us. So our eyes should be open enough to hear ukuthi uthini uNkulunkulu, so that we will see great and unsearchable things that we do not know. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. And enye into bazalwane ebalulekile when we call upon the name of the Lord, ukuthi sizipositione appropriately. Amen. La encwadini yesambulo uJohani ku-chapter 4 utshelwa ingelosi uqeda ukubhalela amabandla ayisikhombisa izincwadi ngokomyalo kaKristu, but ku-chapter 4 ingelosi uzwa izwi okungathi lengelosi lisho iBhayibheli lithi izwi enyukela la. Hallelujah. Ababekhona eThekwini sike sayikhuluma lithi enyukela la, ngoba manje there are times la kufanele khona ube kwi-position appropriate ukuze wazi
ukuzwa uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Lithi lelizwi yenyukela la ngikutshengise. Alibonge igama lenkosi. So it's important that you hear. Ulizwi izwi lengelosi. Ngoba kwesinye isikhathi uzodecide ukuthi uyafasta kodwa manje awulizwi izwi lengelosi ukuthi kufanele i-direction ye-fasting yakhe ishone ngalelo. As a result ube kuyi-position where ama-outcomes e-fasting yakho you are not going to realize. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ithi ngelosi yenyukela la ngikutshengise. Mawusuzwile expect ukuthi uzobona. Khona into ozotshengiswa yona. Hallelujah. Lithi ngikutshengisa okumela ukuba kube khona emva kwalokho. Amen. Maliqhubeka kuverse 2 lelizwi bazalwane. Lithi uJohane waba kumoya immediately. Lithi masinyane waba kumoya uJohane. The moment ebakumoya wayeseqale yabona. Hallelujah. Bona izinto angakaza ayibone. Ngoba manje usekuyiposition eappropriate. Ukuba kanyukanga wayengeka ayibone. Wayengeka ayibone lezi zinto ezibalwayo uma ufunda kuverse 2. Hallelujah. So kulama illustrations bazalwane engiwavezayo. Uyabona ukuthi ngaso sonke isikhathi masikhuleka sinika ithuba lokuthi silalele ukuthi uthini uNkulunkulu. We experience ama results ezinto esiyikhulekelayo. And lithi iBhayibheli ukuthi masazi ukuthi uyasizwa noma sicelane. Siyazi ukuthi sesinakho esicelile sicele kuye. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. So enye into bazalwane nje I'm just laying a foundation or I'm just doing a recap of what we have gone through up until today. Kule nkonzo bazalwane one of the things esingayibeka ukuthi sifana nabantu abebenyukela entabeni. Uyayesho njalo nobaba ukuthi masingena kule nkonzo sisuke sentabeni. Hallelujah. So there is something unique ke about ukuba sentabeni. Amen. Mawusentabeni ngoba usuke usendaweni ephakeme ubona kangcono. Your horizon is extended. Kunezinto obungeke uyibone ozoyibona kuphela musentabeni. Ongeke uyibone mulapha phansi. Alibongwe igama lenkosi. In other words, masizila ukudla there is clarity of vision. Alibongwe igama lenkosi. There is clarity of revelation. Ngoba sisentabeni. Amen. Futhi mawusentabeni kunane clarity in terms of hearing. Kune clarity in terms of hearing ngoba lapha entabeni akukho umsindo ofana nowala phansi. Kukhala amakhumbi, kukhala inyoni nayo yonke into. Kanti mulapha phezulu ku clear ama sound waves ayahuza nje. Ngisho umemeza mawulapha entabeni umemeza izwi lakho ulizwa lihambe ngathi amagagasi because there is clarity entabeni. So you hear much clearer mawusentabeni. Hallelujah. So I don't know mzalwane ukuthi yini obulangazelela ukuyizwa kuloNkulunkulu ngalo 21 days kodwa izwi likaNkulunkulu liyasho ukuthi masimbiza uzosiphendula sitshela izinto ezinkulu asibonise nezinto okumele zenzeke. Hallelujah. Usibonise izinto okumele zenzeke emva kwalokho. Walibonga igama lenkosi. Ngeke uNkulunkulu uma umbiza kubonise ipast yakho.
He's not going to show you your past. uNkulunkulu is not interested because he has dealt with your past. Amen. So it's very important ke bazalwane ukuthi if uNkulunkulu kufanele efuna ukusibonisa izinto kumele zenzeke, referring to future, we need to forget about our past experiences. We need to forget about our mistakes and our flaws and look at what is ahead. Alibonge igama lenkosi. Umpostoli uPawuli kwenye indawo uthi kepha kunye ngikwenzayo ngikhohlwa okungemuva ngizilulela kokungaphambili ngijonge emgomeni, which is my destiny. Fanele sijonge kwi-destiny. Iyini le destiny? Umklomelo okubizwa okukhulu kwaphezulu uNkulunkulu kuKristu Jesu. Amen. That is the destiny okufanele siyijonge and forget our past. So bazalwane, as we break our fasting today, ngiyafisa ukuthi nginikeze isiqiniseko egameni lika Jesu ukuthi uma kuwukuthi ubumfuna uNkulunkulu umfunini ngenhliziyo yakho yonke, he's promising you right now ukuthi uzwile. So that should give us the confidence. That should give us the confidence in uNkulunkulu. Hallelujah. And a reason to celebrate. Ngikhumbula bazalwane, indaba yokubuya komphongolo kaJehova ubuyele eJerusalem. Mawufunda 2 Samuel chapter 6. It's a long story bazalwane. Mawuyifunda uqala la ukuhamba komphongolo, mawufunda ku 1 Samuel, I think uqala la go chapter 4. But ukubuya kwawo they start talking about it ku 2 Samuel chapter 6. And the Bible tells us nje engifuna ukukuveza bazalwane ukuthi uDavide ngendlela ajabula ngayo lithi iBhayibheli wasina phambi kaJehova ngamandla akhe wonke. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu emenzele isimangaliso. Kwakuyisimangaliso ukuthi yena as a king ahlale embusweni umphongolo kaJehova ungekho. But it's amazing ukuthi ngesikhathi sokubusa kukaSawuli umphongolo noma wawukhona within i-territory yaka-Israel but wawungekho endaweni okwakufanele ube kuyona. You will remember ukuthi wathi amaFilisti esewuthathile wawaqaka umphongolo, awuthatha ulayisha enqoleni wahamba ney'nkomazi wafika eBethshemesh. Ziningi izinto ezenzeka, niyasazi istory bazalwane. No-Uza wathi uthi uyawuthinta wafa, but umphongolo u-end up uhlele elokungeni, uhlele emzini thile usungaphakathi kwi-territory yaka-Israel but ungakafiki endaweni okufanele ube kuyona. I think iBhayibheli lithi wawuhleli khona le ndawo inegama elixakayo nje, Kiryat Jearim or something like that, emzini ka-Abinadab. So uDavid uyayicabanga lento eseyinkosi ukuthi angikwazi ukuthi ngiyabusa umphongolo kaNkulunkulu awukho endaweni yakho. He makes a decision ukuthi uDavid uyahamba uyolanda umphongolo. But we realize ukuthi i-attempt yabo yokuqala iyafeyila because they didn't use the method yokuphatha umphongolo ukuthi bawulethe umphongolo. And iBhayibheli lithi uza mayithinta umphongolo kaNkulunkulu ngesandla ushayeka phansi uyafa. And lokho kwamthusa uDavid ukuthi kanti yini le ngiyiphethe. And lithi iBhayibheli wesaba. Noma lingasho iBhayibheli, I believe ukuthi uDavid went back and did the research ukuthi kanti yini lesidila nayo, kanti kwathi why le yanto ayiphathwa noma kanjani, ayiphathwa noma kanjani umphongolo, awuthintwa nangesandla njengoba wambona efaloya wenza into errong ayenziwe. Leza induku izona ezokuthwala ulayishwa nangeimbongolo. Yingakho inqola kuthiwa yabhajwe eze uthinta uza ngoba umphongolo usendaweni errong. Umphongolo ukhathela ukuthi uhlale la emahlombe abalevi njengoba unaleza induku. And then uDavid lithi iBhayibheli went back eseyolanda esene-confidence. Hallelujah. So I want to say bazalwane ukuthi if singena kwi-fasting siyi-preferred, we are assured ukuthi sibuye nama-results. Masingena sisangabaza izongabazisa into yethu. Ngathi kuphela isonto lokuqala eyindlala isikubulala.
uthi hayi uJehova na uyabonelela. Alibonge igama lenkosi. But mungena uyazi ipurpose, understand ukuthi yini into efuna ukuyi-achieve, ubuye ucelebrate. Alibonge igama lenkosi. Ingakho lithi iBhayibheli uDavide sekwenzile konke ngendlela yakhona, iyachaza ukuthi babenze njani as they were traveling. But mabefika thiwa bafika uDavide wadansa wasina ngamandla akhe onke. So nathi we have a right to celebrate bazalwane, ukuthi uNkulunkulu has taken through the 3 weeks 21 days and inhliziyo zethu ziyalangazelela, and our lives are never going to be the same again. Hallelujah. We have a reason to celebrate right there bazalwane. uNkulunkulu is not a man that he would lie, nor a son of man that he would repent. Hallelujah. And you see ekugcineni mawufunda lokungana u2 Samuel chapter 6 sekwenzeke konke lokho. Lithi bazalwane iBhayibheli uDavide wadansa to the extent yokuthi unkosikazi wakhe waze waba namahloni, ngoba lithi iBhayibheli wadansa waze wakhumula ingubo. Uyinkosi uDavide, lithi iBhayibheli wayigqoka ingubo yelineni. Alibonge igama lenkosi. Uyinkosi phela ufaka ingubo yekhethelo. Kufanele ahambe athi ngoba ufaka ingubo yekhethelo. But ngenxa yentokozo ayenayo kuNkulunkulu, kwaleyo ngubo meant nothing to him. Wayikhumula wayilahla phansi esina phambi kukaJehova ngenxa yentokozo ayenayo phambi kukaNkulunkulu. Utshela lo nkosikazi wakhe wayemtshela ukuthi hawu usufuna ukubukwa yini ko-sisters, usudansa uzukhuluma mula nje uyinkosi. Uyabona uDavide ukuthi hayi lo usenyameni lo, awuthi ngidile naye fast ukuthi yabona mangiphambi kaJehova anginendaba na-sisters. Nami I am nothing phambi kaJehova, I can do anything. Hallelujah. Uthi ngingakhumula ngize ngibe worse kunalokho ebengikukhumulile, as long as ngidumisa inkosi yami. So if you are worried about your sister, wena, I'm not worried about that. I will glorify my God. Hallelujah. Ekugcineni bazalwane lithi iBhayibheli uDavide found rest from all his enemies all around. Hallelujah. I want to assure you that you will find rest. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amen. Angazi ukuthi ngiqale nini bazalwane, kodwa sesoqeda. And one other thing ubaba kayisho bazalwane, ukuthi masingena kule nkonzo kusuke ngangeni thina empeleni, uJesu usuke ngena nathi. Amen. Obani abamkhumbulayo ubaba esho leyo nto, ukuthi empeleni uJesu usuke fasta ngathi. Alibonge igama lenkosi. And another thing ayishilo ubaba ukuthi masingena kule nkonzo fanele senze isiqiniseko ukuthi asingeni nje sodwa sivathazela. Make sure ukuthi singena ngokuholwa umoya ingcwele. Hallelujah. Umoya ingcwele uyena ozosigayida ukuthi sihamba kanjani masikule nkonzo, because inkonzo le nepurpose kusuke kunezinto ezispecific okufanele si-achieve njengebandla as well as individual. Alibonge igama lenkosi. So kufanele ukuthi siholwe umoya ingcwele. Even uJesu eqeda ukubhabhadiswa uJohane, lithi iBhayibheli waholwa umoya ingcwele emholele ehlanu, la afike wazila khona ukudla for 40 days. So we cannot go and fast bazalwane without ukuholwa umoya ingcwele. So khathala masikwenza ngokwethu. I can assure you, so khathala sivuma umoya ingcwele ukuthi asihole. Amen. And iBhayibheli liyasitshela ukuthi at the end of 40 days uJesu, instead ukuthi kubonakala engathi waye weak, ngoba uSathane wasukwambhayizela wacabanga ukuthi ayuse weak after 40 days, but wamprovela ukuthi he was even stronger. Amen. And he was able to overcome him. uSathane ufika again uyamyeka day 1, day 2, day 3, ngoba uyazi ukuthi hayi usandokugcina vele ukudla mhlawumbe usengangigolozela. Wamlinda waze wawuqeda 40 days, wathi menzi umqala nje umtesta ngokudla.
Testa ngokudla ukuthi phendula nasi isinkwa sibe yitshe. Wamphendula ngezwi uJesu. Ayiwabona ukuthi hey le ndoda isemandleni ikhipha izambulo. Wathula uSathane the second challenge uphinde umphendula ngezwi. Nangeyesithathu umphendula ngezwi. Wamtshela ukuthi hayi go away. Wa give up uSathane alibongwe igama lenkosi. And the Bible tells us that after those 40 days and enduring the temptation of the devil, lithi iBhayibheli mawufunde encwadini kaLuka, uJesu wabuyela eGalile engasaholwa imoya oyingcwele sesemandleni kamoya oyingcwele. Ngesikhathi uqala ungena kwi-fasting uyakuhola umoya oyingcwele, but I want to tell you ukuthi njengoba ubuya after 21 days awubuyi uholwa umoya oyingcwele, uzobuya usemandleni. Celebrate. Buya usemandleni. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. So uma ubuya usemandleni bazalwane kungenze kuba nezinto ebezihlula okwazi ukuyinqoba. Kuba nezimo ongenzeka ukuthi beziyintaba phambi kwakho. Mhlambe kunemthwalo ebikusinda namaketanga bekubophile. Ngahambeki kahle endleleni. So namhlanje njengoba ubuya usemandleni, I want to say ukuthi lezo zinto uzoyinqoba. I want to say ukuthi izinto ebeyikwehlula uzoyinqoba. Intaba ebeyimile phambi kwakho zizothoba. Alibonge igama lenkosi. And the valleys before you are going to be lifted up. Amagebhugebhu ayahlelenjwa namhlanje ngoba ubuya usemandleni. And the rough places are made smooth today ngoba ubuya usemandleni. Even the heavy loads akade kudodobalisa and the entangling chains akade kubophile konke kuyakhululwa namhlanje ngegama lika Jesu. Ngoba ubuya usemandleni. Hallelujah. Mawumkhola uNkulunkulu ngalento engiyishoyo uzomshayela izandla. Hallelujah. It's not by power nor by might bazalwane, but it's by the Spirit of God. Hallelujah. Ihashi nenkweli yalo uNkulunkulu uzokuphosa olwandle for you. Uzokufaka olwandle uNkulunkulu, ihashi nenkweli yalo uzolifaka olwandle for you. Hallelujah. No Faro bekulandela ngeke uphinde umbone. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bazalwane sizobona izinto esingakaze siyibone. Mawufunda uDaniel chapter 10 lithi iBhayibheli set himself to fast for 3 weeks. Nathi ade sifase 3 weeks. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli set himself to fast for 3 weeks uDaniel. Mawufunda kuDaniel chapter 10. Alibonge igama lenkosi. And then iBhayibheli maliqhubeka lithi on the 24th day, hawukade faste 21 days. But now lithi on the 24th day ubona umbono. Why on the 24th day? Sangena ke kulento esifundiswa umpostoli yenamba. Angithi u21 days ukhandwa u3 weeks. Hallelujah. U3 weeks i number of perfection. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. And each week ikhandwa o7 about 3. U7 i number of completion. Alibongwe igama lenkosi. So u7 no3 bakunikeza u21 no 3 weeks. Yabona nje kuphithiza o3. And then at the end of 21 days ukusuka ku21 uya ku24 u3 days. And iBhayibheli lithi on the 3rd day uJesu kwaqabuka ithuna waphuma. I want to tell you, you have fasted 21 days. KuDaniel lithi wathi eseqedile ukufasta 21 days kwenzeka isimanga on the 24th day. Lithi iBhayibheli wayimile ngasemfuleni iTigris. Wabona umbono, wabona into angakazi ayibona. Ayisethe uNkulunkulu uzokukhombisa izinto ongakazi uyibona. Hallelujah. uNkulunkulu uzokukhombisa izinto ongakazi uyibona.
Alibongwe igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uDaniel wabona indoda eyimbethe ezelineni ifake ibhande legolide. Ubuso bayo kuthiwa babona bacishe bufane engazuthi iy'tswebhu zombane ebusweni, namehlo ayo kuthiwa ayinjengey'bani zomlilo amehlo ayo. Izwi layo kuthiwa lalinjengezwi ley'xuku. That's the sight that Daniel saw. He had never seen something like that. I want to tell you again, uNkulunkulu is going to show you izinto ongakazi uyibona. Hallelujah. And lezi zinto bazalwane izinto ezifihlekileyo lokwelesingisi lithi zi-mysterious. They are a mystery to the extent yokuthi abanye abantu abanawe ngeke bayibone, izobonwa uwena. Lithi iBhayibheli ababehamba nayo uDaniel, they ran away bayocasha ngenxa yokuthuthumela, because babengahleleli ukuyibona. Kunezinto ozoyibona wedwa at the end of this fasting. Ngithi mina kukhona izinto ozoyibona wedwa ongakazi uyibona eyidinga ukubonwa wedwa. Hallelujah. So ungamangali. Sometimes uNkulunkulu is going to give you an idea mysterious now izokudida. Ayizukudida wena wedwa, izodida nabantu bathi ayi lena hayi ngeke awuthi ke simbone. Awuthi ke simbone. That's a mystery ke uNkulunkulu azokunika kuyona. Bazosonga izandla bahleshe bathi hayi ake sibone. Hallelujah. Hallelujah. Sizobona imangaliso bazalwane. Sizobona imangaliso. Hallelujah. Bengelona iphutha ukuthi le nkonzo ifike nawe ukhona kuze kufike le moment. uNkulunkulu had a purpose. Let's stand and celebrate. Shayile kakhulu uNkulunkulu izandla and celebrate. Hallelujah. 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 Siyabonga Baba egameni lika Jesu. Indeed, it's not by power nor by might, but by your Spirit. Sibone wena Heavenly Father uhamba nathi. Kwaze kwafika lesi sikhathi. Inhliziyo yethu ilangazelele wena nangaphezulu kulesi sikhathi. We give you praise in Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah. Siyabonga Baba, we bless you in Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. We may be seated, bazalwane. Sesiya ngasemaphetheleni enkonzo yethu. Bazalwane, I want to say ukuthi ke abazali bethu enkosini babone kuhle base beyasinxusa ukuthi as we break ifasting yethu ka-2026 this morning. In fact, not like phela kuzona zonke inkonzo zase CKC namhlanje. We will break our fast ngokuthi sibe nesidlo sokukhumbula inkosi. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Le nkonzo ke bazalwane ziningi izinto ezinhle eBhayibhelini echazwayo ngazo. I always say ukuthi masingena etafuleni lesidlo senkosi njengebandla, iBhayibheli it encourages us ukuthi kufanele siyenze ndawonye. Alibongwe igama lenkosi. Because one of the things as ibandla that we need to portray is unity. So unity yethu ukungena esidlweni senkosi ndawonye ngebandla is one of the ways by which we affirm
that we are in good standing with one another and with Christ. Ngoba livuma iBhayibheli ukuthi singene ezidlweni senkosi kukhona umuntu ongazwani. So masingena kule nkonzo singena because we are making an affirmation ukuthi we are in one standing as ibandla with one another. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Singena kule nkonzo with an understanding ukuthi as ibandla siumzimba kaKristu. Each and every one of us samalunga emzimbeni kaKristu, and uKristu yena oyinhloko yebandla. So nje nami bazalwane enhlizweni yami njengomntwana wala ekhaya kuhlale kuyinto engiyilangazelelayo ukuthi uNkulunkulu asigcine in this covenant relationship with one another as a family yase Christ Kingdom citizens, because that enhances a relationship yethu as a church with Christ and individually with Christ. Alibongwe igama lenkosi. So lenkonzo bazalwane, this is one of izinto esizenzayo in remembrance of uKristu, lisho njalo iBhayibheli. Hallelujah. Lithi uthi uJesu, do this in remembrance of me. Hallelujah. So masingena ke kule nkonzo bazalwane, singena ngoba sidemonstrate uthando esilifundiswa uKristu nelumyalo asinika wona ukuthi sithandane njengalokhu naye esithandile. Bese lapha kuverse 35, ngalokho bonke abantu bayakwazi ukuthi nabafundi bami uma nithandana. Ngeke azi ukuthi sabafundi bakaJesu uma sishumayela kakhulu. Abantu ngeke bazi ukuthi sabafundi bakaJesu uma sinikela kakhulu. Kufanele sinikele, kufanele sishumayele. But uJesu ukuthi abantu bayokwazi ukuthi nabafundi bami manithandana. So uthando is a primary thing. So I'm saying bazalwane ukuthi uma sidla isidlo senkosi, we are making an affirmation of love for one another, just as Christ loves us. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Umpostoli uPaul masiyala kule nkonzo, one of the things ayishoyo, it says ukuthi we must do it as often as we can. But asikho isikhathi esinqunyiwe mawungena kule nkonzo. Asikho isikhathi esinqunyiwe ukuthi you must do it weekly, you must do it daily, you must do it hourly, no. But it says you must do it as often as you can. So malithi as often as you can, you see ukuthi number one, kufanele kube inkonzo esiyenza frequently. Number two, kufanele kube inkonzo esiyenza occasionally. Kufanele kube inkonzo esiyenza continuously. Kungabikho isikhathi sise abazalwane. Masingasebona abazalwane singayiyeka, it's fine. But mawuse umzalwane umthanda uKristu, there shouldn't be a moment where you decide ukuthi you are discontinuing ukuthi udle isidlo senkosi, because iBhayibheli it says we must do it as often as we can. Hallelujah. So bazalwane ke sizongena kule nkonzo. Another thing eshiwoyo, it says that we must do it thina abakholwayo ngoba isinikeza isiqiniseko nethemba lokuthi uJesu uyinkosi yethu and he is coming back. Because masiyenza lithi iBhayibheli fanele siyenza azabuye in remembrance of him until he comes back. So as long as ngena kule nkonzo si demonstrate ukuthi we are still expecting ukuthi he is coming back. Hallelujah. So sisazocela baba beze ngaphambili nabahlabeleli besayilungisela ukusihola ngengoma ezisingena kule nkonzo bazalwane. Ngiyathanda ukuthi ngisho ukuthi na sonke bazalwane esisindisiwe nesinobudlelwane
nenkosi uJesu ukuthi asinayo ioption yokungangeni kule nkonzo. Amen. Asinayo ioption, but inama conditions. Kuthina esisindisiwe inama condition. One of the conditions ezwini lenkothi lithi umuntu kufanele ayihlole. Khona ke bese eyadla isinkwa aphuze nasesitsheni. So condition number 1 simele ukuthi siyihlole. Amen. Sikhona ke nesixwayiso bazalwane esiba nomvuzo okungena kule nkonzo ungene kungafanele. Hallelujah. Ungena ungafanele number 1 mawungena kanti awunabo ubudlelwane noKristu uJesu njengenkosi nomsindisi. Noma ungena kule nkonzo kunomuntu enithusene naye ningabuyisene naye sokungena ngokungafanele. Amen. Sifundisiwe ke la ekhaya ukuthi ke ngokwezwi lenkosi lithi iBhayibheli kufanele siyihlole. Kodwa kulaba abasuke bengakasindiswa bengazani noKristu bona bangalindela kuze kuvele ithuba lokuthi bamukele uKristu uJesu abe inkosi nomsindisi wabo. Bese igazi lika Jesu kunokuthi lenze lo msebenzi owenzeka kuthina masikhumbula inkosi lona liyamhlambulula kukho konke ukungalungi kwakhe. The same blood lenza imisebenzi ehlukene. Mase likuhlambululile kukho konke ukungalungi kwakho, then you can partake esidlweni somzimba negazi lenkosi. Ngenzela ukuthi nje nginikeze idirection bazalwane ngokwendlela esifundiswe ngayo abazali bethu. Hallelujah. Ngizocela ke bazalwane ke silisebenzise leli thuba obaba beseza ngaphambili. Uyilethe nje kuNkulunkulu sizendlale siyithobe ukuze sikulungele ukungena lenkosi kule nkonzo sihlambulukile. Heavenly Father, siyasondela kuwe, siyazendlala kuwe. Heavenly Father, we acknowledge ukuthi singena kule nkonzo yokukhumbula uKristu kuumyalelo vela ezwini lakho Baba ukuthi simele ukuzihlolisisa. Baba, siyacela ukuthi usisize ukuthi uNkulunkulu oyingcwele nanoma yini isiphazamiso in our hearts, uNkulunkulu onamandla, deal with it right now. Sibe ngabakulungela ukungena kule nkonzo. Hlolisisa inhliziyo zethu. Heavenly Father, deal with us uNkulunkulu oyingcwele ever so vigorously. Siza uNkulunkulu onamandla with an attitude of repentance and humility ukuthi uma kukhona Nkosi enhlizweni yethu okudinga ukathendwa uwe, we open up our hearts unto you. Silungela ukungena kule nkonzo sihlambulukile. Siyabonga ke uNkulunkulu oyingcwele ukuthi wethembekile wena ukuthi usihlambulule kukho konke ukungalungi, ukuthi negazi lendodana yakho lisihlambulule kukho konke ukungalungi kwethu. We thank you, Heavenly Father. We bless you for your faithfulness. Heavenly Father, we give you praise in the mighty and wonderful name of our Lord Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Ama ushers azosisiza ke bazalwane sizoza phambili ngokugayidwa yiwona. Sizothatha esinkweni bese sithatha nasesiphuzweni bese sihlala phansi. Sizolinda ke bazalwane ngize ngisho ukuthi sesingadla sonke kanye kanye, nasesiphuzweni silinde ngize ngisho ukuthi sesingaphuza kanye kanye. Izwi lenkosi liyasifundisa ke bazalwana, ngiyisusele ekhanda lento engiyishoyo ukuthi uma sihlangana ukuba sidla solindana. Alibongwe igama lenkosi. Sizoza ke bazalwane, abazalwane bethu beseza ngaphambili inhliziyo zethu zigcwele ukumdumisa zimbonga uNkulunkulu
kakhulu ngokuzibonakalisa enomusa nakule nkonzo ekade sikuyona for the past 21 days. Musa senzele wona ngendodana yakhe uKristu Jesu. Silangazelele ukuthi uNkulunkulu asigcwalise nangomoya wakhe ongcwele. Amen. Hallelujah. Over to you, worship. Yebo Nkosi